Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili, Radio Inkeze. Lami igama ngumfeza nguNtuthu Akhumalo bathi ilaspo namagumede. Ngana wethu mawuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, uzophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, igcine ibhuntshile imizamo yokubamba imoto emali namhlanje ekuseni eThekwini eMega City. Kuze ngemuva ukuthi abafana ebekade bangoshaya sibhamu bazama ukubamba imoto yemali. Nawo khona uthe umshayeli-ke bangabe bona lesi simo wagijima wafaka imoto enxanxatheleni nezitolo eMega City, njengoba uzibonela izithombe namhlanje. Kubika ukuthi abafana-ke bezama ukugebenga imoto yemali namhlanje eMega City eMlazi uyosishaya sibhamu, bavimbezele imoto engena kule nxanxathela ezitolo, wabaleka umshayeli wayifaka phakathi. Nokwenze ubhuntshi izinhlelo zezigebengu ngane zakwethu. Indaba enjalo-ke nezinhle kakhulu, sibonga umshayeli ngokwazi ukusindisa izimpilo zabantu asebenza nabo ekade bakule moto ngane zakwethu. Ngakuthini mhlawumbe kwakuphawula ngalolu daba ngane zakwethu? Ukukhuza njalo ukubanjwa kwemoto yemali, nokho kugcine sekudala iy'mpilo zabantu abaningi engcupheni besengozini. Uzokhumbuleka ukuthi ey'nsukwini ezedlule kulemala abantu abangenacala kubanjwa imoto yemali-ke ngane zakwethu. Kuthini okwakuphala lolu daba? Hlala comment section-ke ngizwe olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibona iy'ngane zakwethu engiphuma njena, ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, nisiphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.